ngikhuluma kanti phela ngiyinkosi uBhaka mina ngiyonto okudlala mina ayikho into engakhulumi ngayo mina. All right, base ngiyaphinda futhi ngizokhuluma ngendaba yalenyanga le ekuthiwa uMabalengwe nalento yakhe yokuya kule yanyanga leya ekuthiwa u3 second. Uyabo leyanto labo beyenza bethi bavula amacala ku3 second bavula yonke into engathi ishunje le abayiyeke leyanto leya yokuthi bavule amacala ku3 second. Uyabo nje leyanto iphinduka ibe umdlalo kanti uMabalengwe ubhekene nama allegations are serious, so lento yashintsha iba umdlalo. So uMabalengwe befuna ukutreata ama matters abhekene nawo with dignity, akayeke ukuhamba ikhuluma kubantu noma ikanjani, uyabo, because u3 second ufene problem ngeke azaye kuMabalengwe ayobika inkinga zakhe, ngeke bene problem u3 seconds angayiyela kunyazi ayobika kunyazi noma iyele endlunkulu ayobika kwisilo. So akufanele uMabalengwe azidegrade. uMabalengwe leyanto le angikhathala ukuthi angayibiza kanjani, ukuzidegrade ukuthi alokhu eya ku3 second kuloko kubuka la kuma video, and khona ama matters bafethu asuke serious ekufuze akhulunywe, and ama matters are serious anama serious implications, uyabo, engeke ukuthi kusuka nje ithi sakhulunywa silokhu sivezela la kwimedia ukuthi hayi lethu ubufakazi lethani indabhubhu nje leyana, yabo, leyanto leyana ivele yakhombisa ukuthi nje uMabalengwe naye ngampela as much as enamandla obudlozi enamandla ani, kodwa for the fact ukuthi ukwazi ukuya ku3 seconds bekumele abone ukuthi 3 seconds yena unenhloso zakhe u3 seconds naye phela u3 seconds uhlakaniphile, u3 seconds naye uyayifuna lento le iyelokhuzana iyokuvela kubantu, uyayifuna lento leyo ukuthi naye abe kwi-public ngoba naye egcineni umsebenzi wakhe nayo ukusiza abantu. So manje bese uMabalengwe eya kumuntu, uMabalengwe uya serious shame lapha ya akaboni ukuthi kuyadlalwa, yabo. 3 seconds ngiyakukhuza mfethu, uyazi ngikukhonze kanjani 3 seconds, uyazi mfethu ukuthi I always compliment you ngezinto ezi right, wenze ama event, uxhumanisa abantu nasendlunkulu, wenza imicimbi, ufita ama artist, kodwa please 3 seconds lento yenzayo nje ukuxhaphaza uMabalengwe kanje ulokuthi uyaphenya, ngicela nje udidele uMabalengwe mfethu, icala lakhe libhekane nenkantolo mangabe kuukuthi mfethu ufuna ukumsiza uMabalengwe, susani ama camera lapho bese uyamthatha uMabalengwe niya naye, hayi futhi ukuthi uthi uzomqhuba umusendlunkulu akukhulunywa kanjalo, wena ngithathe nje umenzele appointment nesilo, afika bekudaba lakhe kwisilo, then isilo bese senzani ukhehleleza kabizwe isilo, yabo lento loniyenza lo nifonela ukhehlelezi ngengcingo, ufuna ukhehlelezi uyahlonipha ngoba uyazibamba. Mina ngaba ngiyibamba lezi ngcingo ngilongifonelwa kuthiwa hayi khona ukuthi contest odayo, mina ngaba ngiyibambi lonto futhi nokho lo mfowethu ukhehlelezi uyakwazi ukuhlonipha impela ngoba ukwazi nokuyibamba azaphendula. Mina nje ngabe ngisho kahle ngithi yalanda fuck off, ngeke nje mina ngampela ngize ngidlale, yabo. Uyazi mina 3 seconds ukuthi ngikuhlonipha kuyiphi level, uyazi 3 seconds nje, uyazi mfethu usifoyelana nawe uthi uzofika la kumina wagcina ungafikanga, uyabo, uyazi nje 3 seconds. Kodwa please musukuxhaphaza uMabalengwe ubhekene namacala mfethu a serious kabi ngoba ngampela lento yakhona i serious manje akuyonto yokudlala le, yabo. So nje ngithanga ngikukhuze mina 3 seconds, mina ke nje ngikhuza noma ubani ke mina, uyabo nje lokuthi ngizogweba, ngifuna ubufakazi, ngifuna yonke into 3 seconds, lapho you are 100% wrong. Lento le ingaphezulu kwakho, lento lena ona 3 seconds you need to understand ukuthi into once yaba semaphoyiseni akekho umuntu osuke senelungelo lokudlala ngawo leyo nto, uyabo nje uMabalengwe ukuthi icala lakhe lisemaphoyiseni elithinta into zo-absa, anikwazi ukuthatha icala elisemaphoyiseni elithinta o-absa nizokhuluma ngalo ku social media, because uzogcina uMabalengwe as implicator manje leli cala leli, uzogcina yena ezigaxelisa engaqondile. Fuze wena bengabe wena 3 seconds ngaphela usazi story, uwazi umthetho, uwazi yonke into, ungadlali, ungafuni na ukuyiphushela udumo ngendlela yakho, fuze umtshele Mabalengwe leli cala manje lisecourt mfethu, and i-appearance yakho elandelayo inkinga ingethi ukuthi ungabe usalikhuluma kuma social media because you don't know ukuthi who is watching. Who is watching? Ongalokho kudlala ngalo uMabalengwe azakhuluma into eziserious athi lo muntu lo okuyena owashaya uAbsa wayehlala kwami. Ungayisho kanjani le nto futhi ku social media usafuna ukuphika?
usafuna ukuphika ukuthi awuhlakene necala uthi umuntu ubekade eshaya ifraud kodwa ehlala kwakho so nje mina ngicela uMabalenge ngoba Mabalenge mfethu ngiyazi uyitime mfethu esihloniphayo Mabalenge ngiyakutshela mina Mabalenge uyahlonipha Mabalenge kakhulu so angazi ukuthi ubani ukuadvisile ukuthi hamba ku3 second uyabo lethe nje yokwe ku3 second is totally wrong mina I'm totally against yona uyabo mase ngibonga inkunzi leyana ukhehlelezi ukuthi manimfonela angathathi ngenhliziyo akwazi ukuthi alibambe ucingo kodwa akufanele afike lapho ukhehlelezi akufanele eze ngoba yindaba ngoba lento enikhuluma ngazo zisecourt and bengabe fika lapho ukhehlelezi uzogcina implicator nayo leli cala leli igcina imbizi inkantolo uyabona so nje mina u3 seconds akaphumele icala leli and udinga abantu abazomadvisor 3 seconds ngikutshela njengobra wami mina mfethu uyazi ukuthi mina ngihlakaniphe kiphi level futhi ngiyazi futhi ukuthi ungikhonzile nawe futhi uyazi ngikukhonzile kodwa ngicela bandla ungaqhaphazi leli time mfethu yabo yazi futhi i-time likubekela honesty leli time Mabalenge uMabalenge likubekela honest ukuthi nginenkingi uma uMabalenge ufuna usizo ufuna someone ozoventa kuyena ufuna someone ozomuzwa ukuthi ngampela ukhala ngani inkinga abasevesane wazowela kwimafia ke u3 second so nje 3 second kusho mina la eThekwini uKing Bhaka makukhulunywa ngenyanga eseThekwini imini oseThekwini because I am 6 minutes away from the CPD laba abanye kuthiwa baseThekwini abekho eThekwini basemafama abanye basemafama aseThekwini abanye inyanga mawusothe nje inyanga eseThekwini uKing Bhaka ayikhenye uKing Bhaka inyanga yaseThekwini uyabo ngoba oVVO baleko Marisburg okhehlelezi baleko Verelem mawuzokhuluma ngenyanga yaseThekwini usukhuluma uKing Bhaka lapho bathi ngihambele bathi ngibone bathi ngizenzile bathi wathithi upha kuda kweyini umfana omncane ubhuqa imiza bafakazana ngotholilodwa labentshise ithuluza ngihambe nakulifica ensimini bathi nogwajobhajwa ayikhulule lana umaqaqa weyibophe iboshe emhlabeni nasezulwini bathi inkosi uBhaka ke leyo ngithi nje ake ngidile nawe namhlanje Dr 3 seconds into eshaya u3 second uhlakaniphile kakhulu futhi yabo manje uvela igoqagoqe inkinga igoqagoqe manje uMabalenge yena uza ngenkinga and you can't submit to umuntu enikwi level efanayo naye yabo so nje uMabalenge ngempela he is degrading himself ukuthi ahambe aye lapha ya ku3 second or at least uMabalenge bekufuneka yena afune indlela ku3 second yokuya endlunkulu ngoba vele la kaZulu siphethwe indlunkulu yokuya endlunkulu afika ahlale phansi nondaba ezitha lapha ya athi indaba ezitha nginenkinga kanje ephelezele u3 second hayi ukuthi kube u3 second ozothi ngivula icala ngenzani angikhathali ukuthi kuthiwani lapho utshola mina uKing Bhaka manje ukhehleleza kufanele aye lapha vele ngangishilo siqaleni mina ngathi ukhehlelezi intwana yami kodwa ebuya igange so I have to protect ukhehlelezi ke kulesimo lesi ukuthi akufanele aye lapha as much as naye enazi into zakhe njengomuntu wonke onezinto zakhe lapha nalapha kodwa kufanele nje aye lapha endlunkulu ngiyamprotecta ke lapho ukhehlelezi kusho mina uKing Bhaka othi ufuna ukhehlelezi aye lapha funa aqala atshele mina uKing Bhaka before ayotshela ukhehlelezi ukuthi akaye lapha because njengamanje ukhehlelezi lento aseyenzile ukubamba ingcingo aloke faka ungenza kanjani ukuthi ufonele umuntu ungamtshelanga eli ukuthi mfethu sokufonela sikufake kwi loudspeaker and la sizobe si live kwi public ubamba ucingo ngicathi ukhuluma no Dr 3 second kanti usekhuluma la kwi public silalele thina lento is totally wrong abanye abantu bangayisuka lento lento and kungakhokhwa ngalento le eyenzakalayo and utshela yimina ke Dr 3 second abanye abantu bangayisuka lento eyenzakalayo athi umuntu mina bengazi ngovela kwi media ngizithole igama lami lindiza ngingazi kodwa ngoba ngikukhonzile ke Dr 3 second siyoyilwa ke lento ukuthi angabukhona umuntu okusuwayo nawe phela uyifunela ipublicity stunt ngenye indlela kodwa manje le ifika kabi ngoba ifika ethi Mabalenge's expense yabo which is very wrong yabo ngasho mina ngathi mina imini nobhatshwa zikhulule emhlabeni la and ayikho into engiyinqenayo akho into engiyinqenayo uyabo so uqasha kwami kumacingwana ngeke ngize ngicommente kakhulu ngakho ngoba mina lapha yabengizama ukumsiza uma yena engabonanga ukuthi ngiyamsiza eyibone ngenye indlela ngeke okunya kushoya emva kwalokho ngafunda enye into umzwane ngithola amandla mina phela amandla angivelanga mina ngabekwa isandla umuntu wathi ngikunika amandla mina amandla amlalela la amandla ami mina mfethu nganqoba ingqinamba mina ngamandla ami ukuthi kuthiwe king nganqoba ingqinamba mina mfethu ngokuhlukahlukana kwaso so ingqinamba uthi mawuyinqoba kusuke kunama rules esukunawo enye yama rule ethi
enye yama rules mina engayinqoba i rule ethi awuyenzi imistake yokugcina mhlawumbe agwiwisha noma ulwa noma uba nemfihlo with someone who's got nothing to lose. You don't make that mistake. Umuntu angakhuluma azayoshona. Kufuneka ubheke ukuthi okay ke sesiyayenza ke lento nalomuntu. Sesiyayikhuluma lento nalomuntu. Ozolahle uma ingahambi ngendlela yini izomlahlekela. If that particular individual or person has got nothing to lose, you don't bother yourself to involve yourself with someone who's got nothing to lose. You don't bother yourself. So this is why I'm not going to make any remarks, any comment, any whatever. Because ungizo wisho lo yena wathi he's got nothing to lose. Waze washo wathi ngisho ingane zakhe akazazi amagamaso. Washo wathi yena akanankinga abafazi bakhe bambekezelele ngenalutho. Washo futhi wathi yena ngisho ukufa kale ndaba. So it means ukuthi uMacingwana is got nothing to lose emhlabeni akufani nathi. Uma ngabe mina kuthiwa ngiyashona ngeke ngize ngivume ngoba khona abantu abathembele kumina. Khona ingane zami ethembele kumina, khona umphakathi engiwulaphayo. I don't want to die anytime soon. I don't want. So uyabona ke mawuzobhekana nomuntu othi I can die even now, I don't care. Mina ngithi I don't wanna die anytime soon. Usuyabona ke. Yabo usuyabona ke. So ngeke ke kodwa ke nangelinye ilanga ngiyophinda ngizame futhi ngoba ngimkhonzile uMacingwana ngiyophinda ngizame ukuthi makukhona event enginayo ngiyophinda ngizame futhi ukumbhuka ngiyonyusa imali ngoba kule game bekimbhuka ngo30,000 wawunqaba u30 ngiyozama noma u40 ke in future ngoba insizwa engiyikhonzile yakamchu no matter ukuthi thini I don't care no matter ukuthi thini kodwa ngithi mina ukhehlelezi angayilapha kodwa 3 seconds badlala uMabalengwe manje akaphume lapha ya endabeni oluke eyakuthatha 3 seconds icase yakho uMabalengwe ilapha ya enkantolo isenkantolo icase kaMabalengwe akayeke manje oluke ihamba ikhuluma emahlathini manje icase yakhe befuna ukukhuluma with amaZulu akazaba ulayini aye kwisilo ayoventa kwisilo angahambi eventa kubantu abasizakalayo ngaye icase yakhe akakhule manje noMabalengwe manje akakhule manje noMabalengwe naye indaba yokudlala naye eloke yale emva kalokho athi buya le babe bemhleba yabo babe bemhleba bona 3 seconds babe behlekisa ngayo lento kaMabalengwe ukuthi ubefikile uMabalengwe kwaphuka ihlalo kwezakalani bona 3 seconds uthe bheka le Mabalengwe abehlekisa ngayo ngikhuluma ngoba ngapana ngifuna ifike lento kwempintshi yami u3 seconds ngoba ngimkhonza u3 seconds uyacabanga mfethu uye kumuntu omtshela ngengazakho uthi ubheka le abehlekisa ngazo azahlekise even life la kuma social media hayi suka angikhathayele kuthenjwa mina igama ngubhaka isibongo kanzama bathi ngihambile bathi ngibone bathi ngisenzile mawufuna address yami number 44 ku Ridge Road eHero ila uzongithola khona lapho yabo so akunankinga nje yabo hayi futhi angihlali ngiyetha 24/7 nazi insizwa nje isemva kwami okuyizona esihlala nazo 24/7 lekhaya why kuhlala kumnandi ebukhosini nje hlala kumnandi ebukhosini indaba ekuthiwa ubukhosi kuhlala kuphithizela khona alikho ila ungafika kuthiwa empty namhlanje hayi sebukhosini phela la 24/7 siyawubasa umlilo siyawotha inyama siyayidla futhi inyama siyayidla nje futhi inyama asidlali yabo so nje igama ngubhaka isibongo kanzama angidlali nje mina ngine straight talk yabo ngine straight talk ayikho inyanga engizondayo akekho umuntu ethiwa ngiyamzonda angizondi Mabalengwe angizondi ikhehlelezi u3 seconds impintshi yami kodwa this time u3 seconds uyacapitalize ngeenkinga zika Mabalengwe uyacapitalize uyakhethi 3 seconds uyacapitalize bastard ngeenkinga zamabalengwe uyazi ke mina ukuthi mina ngubhaka kudala sihlangana sasahlangana nawe Moses Mabhida lapho lo wangihlonipha khona lo wabona khona ukuthi ubani ubhaka kodwa manje lento yezamabalenga ngiyithandi mina Delicala lakho nje namabalenge ngicela niyiyeke leyanto into engasisebenzi le investigations that you are still conducting and running with it just drop it investigation the proper investigations yenziwa abaseshi lapha ya kamabalenge sekuyothi ke bese beyiqedile abaseshi uMabalenge kusengeza angeze ngisho kumina uMabalenge ezokhuluma ngendaba ye case ngoba isenkantolo inkantolo is very serious. Inkantolo is very serious.
Ake ngiphinde ngibonge futhi kubona bonke abantu abangimukelayo nabangivumayo nabangibongayo ngisebukhosini la ngisemzini wami angikho kwezinye indawo uyabo ngiphinde ngibonge nje ngiyabona bonke abantu la bayangicompliment abayasho bathi hayi uyinkunzi King Bhaka bafetha iKenya enoyithola yimi inkunzi enye into engifuna ukukhuluma ngayo njengamanje ile ndaba yekhwama sikhathela abantu umuntu ofike abe nobaba wakhe noma abe noma wakhe oyinyanga noma isangoma athi beshona athi ngithatha ikhwama manani nginitsheleke manje mina ngikhatha noma ikhwama zikaSosobale wayithatha noma ikhwama zangqongqo noma ikhwama zasigence begawula I don't care ikhwama zomuntu ofile azithathwa lezi ikhwama lezi umuntu asuke lapha ngazo bengabefa azithathwa lezo khwama sube ziyingozi ngoba yindaba umuntu bengabefa kusuke se-expire ikhwama zakhe akekho umuntu ekufuneka afe ungambona umuntu efa ingoba ikhwama zakhe seyi-expire seyiphelelwe isikhathi lofayo usephelelwe isikhathi sokubusa lofayo impi em-athekhayo seyimnqobile mayinqoba impi inqoba wena nepower yakho ngenkathi inqoba impi uze ufe uma uyithatha ikhwama uyinika ingane yakho leyo ngane yakho kushuthi nayo izolandelwa zinkinga ebeyilandela ubaba ingakho abantu abahlakaniphile bengabe befa bayayithatha ikhwama bayilahle kumuntu wangaphandle mhlambe kubheka umuntu onebhadi mhlambe intombazane yakuphi ithi inyanga ngizoyishiya kuwena ikhwama ibisi iyamnika ikhwama imbhalele ibhuku imbhalele yonke imithi namakhubalo nentele zinemimoya yonke imbhalele ibisi yamnika mayisimnika nekhwama imnike lento engathi isigubhu la kuhlala khona izinto abesebenza ngazo ithatha intombazane ithi ake ngithola ikhwama zabani lalela uthatha ibhadi ngoba lezi ikhwama ziyeke umnikazi wazo waze wafa lo muntu oshonile ushone ngoba ikhwama zakhe seyihluleka ukumvikela mase uyithatha wena uthatha inkinga ezibulale lo wamuntu uzoyifaka ekhaya lakho ingakho umuntu bengabeshona akathanda ukuthi ikhwama ziye enganeni zakhe uyayafuna ngathi ikhwama it's either angayithatha oyilahla noma angayinika umuntu wangaphandle ukuze ibhadi lambe nomuntu wangaphandle uKing Bhaka so baningi abantu njengamanje esengibabonile mina beshawa zinkinga abemndeni esibaziyo abawobana uthatha ikhwama zomuntu oseshonile zihlulekile ikhwama kanti lento yekhwama ihambisana nomuntu as a person ayamsani noquqaba khamisana noquqaba indaba yekhwama it's very complicated awuzithathi ikhwama it's either ubaba wakho noma ukhulu wakho mayisekufika isikhathi ukuthi uyafa indlela ayeyihambe ngendlela yakhe isifike la iphela khona awukwazi ukuyithatha wena ngoba mayisiphela isuka isilwa ngizwa kahle namhlanje makuthi ubungangazi mina usuyangazi namhlanje igama ngubhaka isibongani zabathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathithi ubhaka udakwe yini bathi ngumfana omncane obhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa lametshise ngishiya ithuluzi kuyaziwa ukuthi angihambi nalo ngilifice ensimini umfana ongasabeli ukuthi ukukhuluma as long as nje kuneqiniso phakathi angisabi nje ukukhuluma ukuthi hayi ke ngiyasaba ayisuka Niyawuzwa nje umlilo wasesilungwini nanku umlilo wasesilungwini nanku wasesilungwini lo mlilo umlilo lo wasesilungwini nanku umlilo wasesilungwini lo nanku wasesilungwini lo mlilo uthi ushaya ubuye uya ebaglasini awubasa noma yinini nekhadi ukuthi ubaswe ngoba nje wasubasile nje ngoba kuyasetshenzwa lapho ubasile nje shisa zonke izinto ezimimoya elwayo siyabhubhisa abasuke bethi beza ngezinto nani siyabashisa nanku umlilo baswa kanje angiliphara sinenkonzo enkulu ngomgqibelo inkonzo enkulu ethi icelo zabantu kumele zenzeke ngoba kufanele umuntu acele bese kungenzeki uzobongani mawungacelanga ngoba cela phela ukuze wenzelwe mase uyabonga ngomgqibelo kuyacelwa ke mase kuceliwe wonke umuntu obekhona lebukhosini number 44 Ridge Road Hillary ezocela ziyokwenzeka izinto mase zenzekile sekumele kubongwe but awukwazi ukubonga ungazange uyithonto ecelile cela kuqala uyabo cela kuqala manje kuyabantu abantu abafuna ukucela hayi
Yabo nje ngithukuthele kabi la ngikhona njengamanje ngoba manje abantu abaningi bagcina bedlala kanti akudlalwa nyabo bafethu akudlalwa ngecala elisenkantolo ngiyacela mina bafethu kusuka namhlanje noma kuthiwa inkantolo ubungayazi ukuthi isicela kangakanani ngicela uyihloniphe inkantolo ngoba inamandla wokususa ubaba emndenini wakhe ayohlala ejele inkantolo inamandla wokususa ingane emndenini inkantolo inamandla wokususa umama ayohlala ejele ahlale endaweni la khona otshela ngesikhathi ukuthi hamba oshawa yilanga kuthiwe hamba manje uphindele phakathi kuthiwe exercise kunesikhathi kunala ukhona enkantolo ikwazi ukugweba uhlale ngaphakathi baba kufika abantu bacela ukuzokubona kuthiwe woza kuyivisit so nje inkantolo iyahlonishwa inkantolo nje ayikudaba but noma yini oyishoyo noyenzayo masuyiboshiwe iya downloadwa mawuyisho as ivideo iya download mawuyibhale phansi iya captureishwa ibisiyosebenza njengobufakazi ngelinye ilanga uyothi usuyaphika uthi hayi mina ngimazi leyo muntu kuthiwe nakho nje kwivideo washo wathi behlala kwakho uyothini lapha uyothini lapha ayikhona izinto eziningi efuna sizikhulumeni madoda nangi ugqi kumnikazi nsukwini uthi hey ngiyacela king sengiwabonile amandla akho kaningi ngicela nje ungikhulekise ngithole wegqi uzobuthola umsebenzi wena nje zama ukufika la enkonzweni yecele ngomgqibelo mhla ka4 ufike nje usho into eyodwa uthi nje ngicela umsebenzi mase ufika into ezobeyenziwa ume ungacela izinto eziningi ngoba lapho kusuke kulawula ama spirit othi nje mina ngifuna umsebenzi ukuze ngondla ingane zami ume kuleyonto uzongena emasangweni alebukhosini ume kuleyonto ishinkonzi ume kuleyonto ecula ama artists madoda becula ophumlani hadebe becula lapha yana obahuphi madoda omfoka mkhize becula othwasa becula olaqapha becula eyibambile umdonso ongadonseki madoda wokhozi FM eyibambile madoda eyibambile uBK wokhozi FM usho wena uthi mina kodwa ngize ngokucela umsebenzi ume into eshaya abantu umuntu uthi becela gcina ecela into ezu1000 kodwa eyedwa igcine ipower nemimoya nama spirit econfuse ukuthi mina aqale ngakuphi ufuna ungaceli into eziningi kanye kanye kuthi uyathuma mawuthuma ingane esitolo ithume esitolo ibuye before uyithume kamakhelwane awukwazi ukuthuma ingane esitolo uyithuma kamakhelwane uyithuma kamngani wakho uyithuma estation uyithuma cha ithume masiyabuya uphinde uyithume masiyabuya uyithume masiyabuya hamba kanjani ndaba ukuthuma mawucela cela lokho ukuthola ucela okunye futhi ukuthola ngoba ezinye izinto zigcine zilinkana igama nguBhaka isibongo bakanzima bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini umfana mngabhuqa imizi abafokazana ngothi nje olilodwa la matches khona bathi cha wakhile King Bhaka kuncane ukubona mfethu anyway ngiyabonga mfethu yabo bangathiwa ngikukhombisa kahle futhi nje kuyafuna ngelanga ngibuye ngenze nje into ethi ayibe nje live video sike siveze la siveze ngishama underground alikhaya yabo yabo nje uma usathi ngakhile nje usabona le portion usabona le portion usabona le portion uthi ngakhile ubona le portion safuna nje yabo nje nizofika nje la nizobona ukuthi kwenzakalani anizobona kodwa ngithanda kakhulu Fusek wena Silomo thanda abantu uthi awusabi ukuthi u3 second uzokugqilaza ayokwa hayi kusafuna ngikufundise weSilomo makuthiwa abantu makuthiwa konke kuthiwa ipublicity stunt ukuthi yini so nina nithathe into ezifana nama publicity stunt niwenze ama reality yabo leyo nto leyo into ye publicity stunt lento ngitshela yona konke kuthiwa izomagqilaza ipublicity stunt leyo la khona umuntu encengwa kuthiwa wozo uzoxolisa wozo uzoncenga wozo naye avume bese nikeza leyo yabo so ifuna nihlukanise madoda phakathi kwepublicity stunt nento ngempela eyenzeka in real mina lento engishoyo ngiyaniqwashisa ukuthi empilweni ihlomani udaba mangabe selisenkantolo
awuhambi ukukhuluma noma ikuphi noma kanjani bese uveza even ubufakazi oyobuveza enkantolo ngoba lento ayishoyo uma balenge ukuthi second funa ongcono ayisho enkantolo uthi hayi mina I've got nothing that has to do with this thing yabo so mina I suspect ukuthi mina I've been implicated by one of my friend yabo so I've got whatever proof to show you honorable ukuthi mina la I am implicated lana not that ukuthi nje mina I am part of yonke lento eyenzakalayo bese buveze enkantolo ke bufakazi uhamba umneka hamba nidlalela ama order ukuthi nani mhlambe uyabona nje futhi nokho bafethu ulokhuzana ukhehlelezi unenhliziyo enhlo leyo mjidi mina benge ngiyibambe nje kwaleyo kholi mina bekothi bakhona umuntu la uzothi ngithi hayi lalela ngazodlala ngami la bese ngivala ifoni beke ngiyenze mina uyahlobo yamjida and mina ngiyaunderstand njengamanje ukuthi impintshi yami manje uma balenga ubhekene namapha ama challenges yabo udinga umuntu azokhuluma naye umuntu amchazele kahle ukuthi hayi lalela la mkhulu njengamanje isimo njoba icase isenkantolo where just hold your horses for now. Hold your horses for now. Uyabo musu kuyikhuluma ngoba abantu abaningi lento bazoyenza itrend and my trend izokulimaza because into nento oyishoyo uyabona manje ku busy kuya download manje kuyathathwa izinto ayishoyo ezosebenza against yena bengabe esiyakovela enkantolo mina lokho ngikusho nje ngokuthi mina ngibakhonzile bonke labantu ngimkhonzile umabalengwe ngibakhonzile ukhehlelezi ngimkhonzile u3 seconds umuntu othi angizwani naye uyangidakelwa othi akazwani nokuNgibhaka uyangidakela lo muntu yabo mina ngibakhonzile bonke labantu kodwa futhi ngeke ngivume bamislead isizwe yila namhlanje ngigiva u3 seconds 3 seconds umabaleka manje he is going through ama challenges musu kudlala ngaye nje ngoba le court le olokuthi umvulela yona le court le ihambi iphele ngoba ayikho recognized into ngeke kuthi even indlunkulu ama case ayo ese court indlunkulu akwazanga ona 3 seconds ukuyisiza through ama cases ayo awuyisizanga indlunkulu aya ecourt icourt eze yakhipha inqumo kwangela no president ukuze unkosi uMsizulu kuthiwa akagcotshwe namanje kusenama challenges ke manje namanje kunama challenges ke manje so awukwazi ukuqhamuka ukuthi wena uyagweba ugweba abantu asisuka ngithi mina mfowethu uyabona welikhona ake ngicacisele nawe bafu uyabona mfowethu elikhona inqeketho makuthiwa icala selisenkantolo alikhulunywa bidlapha noma ikanjani noma ikuphi musu ungitshela wena nqeketho ngabafana basuke becula umculo beya koyidlalela ngoba befuna ukuphusha into zabo mina la I'm talking about the serious matter la ukuthi icala marisenkantolo lisuke selishubile lisuke icourt iyo umthetho iwona above everything there is no one who is above the law mase kuthiwa into ise court awukwazi ukuyithatha uhambe uyihloma noma ikuphi uhlula yena ukunderstand lapho awuyihlomi noma ikuphi into makuthiwa ise court kodwa ingako naqala makuthiwa mangabe kwenzeka icala endaweni yasemakhaya ulise enduneni from enduneni liye enkosini from enkosini bese liyahamba liya ecourt mase lise court even inkosi ayisakwazi ukinterfereisha na uthini kumina manje ungikhombisa ukuthi awazi kangakanani ngezinto mangabe ukuthi khona la ungazi khona ungayihluphi ngokucomment ngoba uzokhomenta into mayisiveza ukuthi wena awukho kangakanani awenge into ezemhlabeni uyabona into makuthiwa seyise court icase kaMabalengwe ise court u3 second uma kuukuthi wazi umthetho kufuze atshele uMabalengwe njengamanje wena bonke ubufakazi bakho bubambe uyobusebenzisa enkantolo hayi ukuthi athi lethu ubufakazi kumina bese buvezwa la kulokhuzana ko Facebook afokofo lonto leyo akho ubufakazi ku Facebook ubufakazi kufuna buhambe buye ecourt yila ecourt kuba nobufakazi khona fokofo lonto leyo whoever ongangitshela otherwise ngithi ngishoyo ngithi fokofo kuyena imangabe into icourt igweba umuntu imlalise ejele uyabo
nilethe ejele. So icala lamabalenge very serious. Very serious. Icala ngagweba umuntu leli. Ayontala okudlala. Noma abalenge akahlukana manje nokuloke eyokhala lapha ya. Thina siyawazi amandla kamamalengwe, amandla kamabalengwe. Akamusa ke manje ukuyotetema laphana nayo mabalengwe. Eyotetema enye indawo nerongi. Uma manje umabalengwe udinga umuntu ozombonisa ukuthi baba makunje enza nje, makunje enza nje, makunje enza nje. Hayi umuntu ozohlekanisa ngaye ezweni. Suka. Ofana nonke. Umuntu osupporta lento ukuthi umuntu akathi bezokhala bese ya exposewa ngento esecourt kwaleyo muntu fokof. Igama ngubhaka isibonga kanzama mina bathi ngihambile bathi ngizenzile bathi wathi nubhoka udabwe yini mina ngumfana omncane ke mina mangangazi obhuqa bhuqa imizi abafokazana ngisho ngothola lothe kabetshisa ngisho ithuluzi mina ngihambe nalo ngifice ensimini njengoba kukhuluma mina manje kukhuluma wokugcina manje. That is why ngithi mina ngiyasho ngithi mina uDr Mzo Khehlelezi engase aye lapha ya ngiyomboza kwayena akasile lekhanda ngayi lapho ngoba kabhadlile lekhanda. Show mina ke manje umabalengwe sikunye naye bengabe ecourt siyamthandazisa thina ukuthi ayinqobe lengqinamba lama challenges that is currently going through siyamthandazisa asikwazi kumthandazisa eye court bese kuyodlalwa le ka 3 seconds. We can't do that. U3 seconds mina ngimkhonzile ngoba ngiyawazi amandla akhe u3 seconds kodwa ke ngivume futhi adlale nge timer eligaxele ngoba phela ugaxele umabalengwe njengamanje. Ya, show mina uKing Bhaka. Bengabe into ngisho ungayizwa noma ungagcwali ngayo lalela fokofo. Kodwa uma ngabe iqala selisenkantolo ubufakazi onabo uyafihla. Boze buveze ummeli wakho ukuze ama opponent angakushayi ngento eshiwo wena. Tshela ke mina. Tshela ke mina ke mhlawumbe abantu abangazi kahle mina bahleze beza kuthiwa king bacaba mhlawumbe uking nje soft mina nje angena mina ucheese boy mina yabo and ngicela nalamajita ala acabanga ukuthi ngu-cheese boy mina ngu-cheese boy angona cheese boy mina kanje sengibona abanye amajita engabaqondi noma awongringili noma yitaba noma yini azothi kumina hello hey la mina ngona angena ungringili mina nakanye ngokuthi angaze ngilethe angena ungringili angisona isitabane and I will never be mina nginyanyile nje ngoba manje indlela ngiyaswenka mina kodwa ngisona isitabane mina so akwazi qhamuka indoda lana izothi mina how are you hey fuck off man ha shit man hey mina ngena usofti mhlawumbe abangazi amafuna ungazi mina ongilandela kahle ukuthi ngisukaphi ungiqale ukungiresearcha from 2011 sinqoba izimpi ko Pine Town zamatekisi kushuba yabo so nje mina ngicela netabane esingilandelayo la ngizikhonzile njengabalandeli bami basayicabanga ukuthi mina ngomunye wazo fokofa ngisona isitabane mina sona isitabane ngakufusaka sona isitabane mina insizwa bayikhuluma nami ayiqine ukuthi king my king ngithi wona ngingaloku nje yenza lemsangano yenziwa abanye la shit sona isitabane mina yabo manje umuntu ayiyasi akhazi yajwayele ezinye inyoni la ukuthi ngenkusho konke abafona abanye benze kodwa ngiyabathuka kodwa sona isitabane mina yabo omunye afone eseshaweni hayi king bengithi angisho ngithi ayisiyabonga fuseki unamanga uyisitabane angisona ukuthi uyisona I don't care kodwa musu ukuzotabanela la mina nakutabanela la kuthini hawu awuzwa ngishibonga ukuthi ezenkunzi bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathi uBhaka udakwe yini
bese ngizela ngobuso ke manje umehluko ukuthi mina indlela engiswenka ngayo ngigqoka izinto yabona ezingifanelayo nezingihlalayo so manje sengathi manje ngini angisona isitabane mina fuck off shit man ulethu uzama khumani uzothi kukhulunywa ngani cha mayisiphelile ivideo uzoqala phansi angithi masiphelile ngizoyipost uzoqala phansi uyibuko uyoyitholela bekukhulunywa ngani kodwa into ebalekile inkonzo engomgqibelo la khona wonke umuntu amukelekile abantu ababuye emajele abantu nomndeni ongaphandle ugwetshiwe funa sizocela and siyacela manje ukuthi uNkulunkulu akaqaqe izinto phela nakhona akukwazi ukuthandaza one way kucele mazwi aqaqeke kodwa angaqaqeki naye uNkulunkulu uyafuna ngayilanga sibuye sibe ngathi siyamkhomba nje uNkulunkulu naye singalokho siba wo soft na uNkulunkulu naye uNkulunkulu athi nje ngathi nawe uyakhonja ngoba asikwazi ukucela one way ukuthi abantu abaphumelele yabo mina uNkulunkulu uyazi njengoba nje nguKing Bhaka ninginqoma nithi you've got nice house ingoba ngiyakwazi ukuthi mase ngiyicela into naNkulunkulu baningi abantu abacelayo ngiyakwazi mina ukufaka omncane u7 naNkulunkulu ukuthi akabheke lezami izicelo nezabantu abacela through mina ya ngiyawufaka mina uNkulunkulu uyazi nje 7 ngiyawufaka ngo12 ebusuku mase ngicela ngiyawufaka u7 ngoba if you don't push you don't pray hard noNkulunkulu naye ubheka laba abanye abathandazayo mina ke nje for abantu abarespecta mina hayi ngiyawufaka u7 mina ngithandaza njengenyoni mina ngilokho ethi uNkulunkulu I will wait mina kuyalindwa kodwa with a limit angikwazi mina ngithi ngiyiqhenya ngoNkulunkulu ogobela wami mase kuzothiwa kunomuntu oselinde 3 months into azenzeki ngibe ngithi ukugobela uNkulunkulu ngabe uyangidayisa mina njengoba ngithi ngomgqibelo wonke umuntu akafike ngifuna sinikeze uNkulunkulu i-challenge ngifuna sishayele uNkulunkulu itoyitoyi ukuthi uNkulunkulu siyacela with immediate effect ngoba siyakwazi isiqalo isiphetho phendula izikhalo zethu with immediate effect ngoba phela kuthandaza thina sodwa baningi abathandazayo qala ngathi kodwa sisho njalo mina ke ngiyakwenza futhi mina ngikwenze kwangisiza ngoba yila ngikhona nakho la ngikhona ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho sengifuna manje uNkulunkulu enzeni asize nawe ongisupporta ngenhliziyo yonke sengifuna kusize ukuze sikwazi ukuchoma ungafani nabanye uthola umuntu waloke landela emva komuntu kodwa akaphumeleli yileyo muntu ophumelelayo azawe leyo muntu awe wena ukwazi uphumelele awungeke bafethu phela ezinye izinto azifuni sihlale sosoft njalo ezinye izinto zifuna nje sibuye sibe nesiqiniseko siyazicela mina ngiyayicela manje ngicela impumelelo ukubona bonke abantu abangisupportayo nabazobe kakhulukazi bela ngomgqibelo abakude ngicela uNkulunkulu ambuleleke ukuthi bakude labantu kodwa ngenhliziyo bayamhlonipha uNkulunkulu bayamthanda futhi bayamdumisa futhi uNkulunkulu akababless ngeke phela hawu ngeke ngoba ukwazile uNkulunkulu kungibusisa mina hayi nabantu akababusise ngoba mina ngiyawazi amandla akhe mina ugobela wami uNkulunkulu uyisiqalo futhi uyisiphetho ngiyawazi amandla kaNkulunkulu ngoba ngiyawazi mina ngufakazi I can die for my God akababusiseke nabantu enkingeni zabo ya kuma financial breakthrough akababusiseke nabo ngoba ngiyazi ukuthi he is capable athi uNkulunkulu bengekho capable babeke ngiyihluphe mina sholi gumede luthini udaba lakho lukaKheli Khumalo hey baba lalela kushubile thi udaba lakho Kheli Khumalo ngithi kushubile awu uzongibuza udaba ulibona kushubile hawu kushube ngani King Bhaka manje lapha yana kushubile kodwa into engayisho mina asikho isibhamu athi uKheli Khumalo ngiyasicela ngisadubula ubani asikho isibhamu asicela wahamba wathi ngisawumdubula ubani kodwa ke silinde icourt ngoba sisenkantolo kodwa kushubile yabona ke makusho King Bhaka bethi hayi kushubile ake silinde icourt ake silinde ufakazi ozayo kodwa kona kushubile uPhumlani Makhanda dlangalala uyahleka fuck off wena Phumlani wasuhleka ngohleko abangaka
Hawu, hey. Hayi kushubile bafethu. Ngeke nikhohlise mina kanje angisona isidijiti futhi angisoze ngayisona. Mayise ijumpile. Manje nje kushubile bafethu yabo. Kushubile. Hayi kushubile bafo. Wendlunkulu kwama kunene. Navara Zulu. Hayi kushubile bastard. Kushubile. Hayi makushubile. Phela ngeke makushuba. Sisa kushubile. Hey, uyabona makushuba kushube man fuck off. Makushuba kushube. We don't care. Okusalayo we need justice. Yeah, makushuba kushube. Yeah. Makushuba kushube. Kuyashuba baba. Kushubile ukuthi khona njani kushubile bafethu yabona into abakasenzo nje bafethu no kill no bani lento ishubi that is why nje iqale ngathi mangikhuluma ngathi ngeke ngikhulume ngabo bonke abantu abasendlini yabo ngoba ngathi ngeke ngikhulume ngabo bonke ngayiveza futhi mina ngathi laba abawu5 abanacala ngakusho lokho kushubile ke madoda ngifuna uqhamanga hayi ziyalila ngempela ziyakhala mfethu ngeke ukukhohlisa kodwa ngibakhonzile labantu yabona o3 seconds ngibakhonzile uma banye ngibakhonzile mfethu uyazi ngikhonze ngisho isilimo ngizwe imchunu ngisikhonzile ngikhonze ngisho isilimo ngizwe imchunu ngisikhonzile kodwa yabo ngisikhonzile ngikhonze ngisho inyanga yaso ukhehlelezi ngisikhonzile yabo so nje angifuni egcina perfect imini inkosi imina kuphelela umelapha ekuthiwa uking nani bambeni ke lonto imina futhi kuphela onelungelo ukukhuluma kanje futhi emva lokho angifune nwe unyanga ezoke ngilandela la yabo longilandela la into emnandi ngenyanga they've got nothing to lose yabo mina ngakhuluma no3 seconds because u3 seconds he's got something to lose naye benza into zakhe uclever ke lo yami uthi u3 seconds futhi ibhantinti lele ngakutshela mina ayijampile baba ngeke nikhohlise mina ngeke nifakele ulwatha mina ngilayithe kakhulu mina mangithi nje kushubile ziyakhala hey mina bengabe ngithi umuntu uzomsiza ngizomsiza mina awusoze wangizwa ngithi hayi ngithi ngiyoceba angeke ngicebe mina cetshwa la kumina kucetshwa la mina mase ngiceba uNkulunkulu kucetshwa la mase ngiceba uNkulunkulu mina futhi mawuzoceba kumina ngisho ngafika u3 seconds kusasekhali za kumina ngeke ngimDVD mina ngeke ngimDVD baningi abantu mina mfethu uafamous abaze kumina ngikaze ngiba DVD ngoba yindaba umuntu usukeza with isithunzi sakhe I have to protect nazo-ke mdu Chirigza uthi wenzama nkabi yami ngiyakuzwa mina ngizokufonela fona my brother nankinga lalela kufakele mina 3 seconds akuyona inyoni le yababa ibhantinti lile ngakufakela mina kuqalela ngikhwala ngimbamba khona nje khona ngifike ngimbambe khona lalela phela mina ngiyonto okudlala mina ngiyonto okudlala 3 seconds akuyona ulwathi ibhantinti lile yababa futhi mawuzela ngeface uzogaxela futhi naye khona uyafunda uyabamba ngoline wakhe ukuthi uKing Bhaka into okudlala uyabamba naye ngoline wakhe sekukuyena ukuthi ubaba ngamuphi ulayini baningi phela baningi khololayini abamhlophe khololayini ababovu khololayini aba straight se akabambe ngowakhe ngwazi line wakhe funa bambe ukuthi uKing Bhaka inhloboni ngeke mina ngikwazi ukuthi mangikhala uNkulunkulu mina mangithi God ngiyacela abantu ababona umehluko empilweni zabo ngoba amathemba abo sebawabeke kumina funa kwenze something hayi nje kana zidididi zabafundisi egcwele umhlaba wonke efike zidla imali yabantu zidle yonke into yabantu zithathe yonke into shaya izichithe hayi sisuka laba bafundisi bako gold nabala koThekwini laba baba celebrate zinyoni zonke ngoba zikubamba inkunzi ubhekile Fusek wena samadlala oqala ungibheke kahle mina ubani mina ungibheke kahle nje akho ngcingo mina zangingenela uyabona awusabi inking ukuthi nawe uzozithola usuka kudla ungene nawe usugeza fuck off wena
uzongitshela rubbish la. Akwenta ke nikhonzile bafana. Futhi ke nikhonze masenincokola kanje. Uyabo banincokola. Hayi nangijabulisa mina ngifuna ivele kulokukhulunywa serious. Hayi. Uyabo nje masenincokola. Senincokola nincokola sisakungijova nami. Phela ngumuntu ekugcineni. Ngeke nithi manje ngijova nithi ngizogeza amahashi sekidama hawu fuck off wena ngiyakublocker. I can't do that. Can't do that. Ngiyazi ngithanda niyabhubha. Ziyakhala ke manje namhlanje akudlalo. Yabo awuphikisani you don't argue with a fool. You don't make that mistake. Yabo awuyenzi into ebucayi with someone who's got nothing to lose. You don't involve yourself into ezibucayi with someone who's got nothing to lose. You don't make that mistake. So ngeke ungifice mina ngilongiphendula zonke izinto eziphatha igama lami kabi ngiqale ngikubheke ukuthi yini ezokulahlekela makuthiwa kuyashuba mase ngiyabheka ukuthi hawu ngisho ingane zakhe awuzazi amagama hawu ngisho ukufa unandaba ngisho abafazi bakho bawumfazi unandaba naye ngisho umndeni wakhe unandaba nawo ngisho wena unandaba nawe. You've got nothing to lose, so why should I bother myself with ngomuntu who's got nothing to lose? Ngicela ngayenzi nani emsebenzini please. Khona abantu abaye emsebenzini beyosebenzela ingane zabo beshiya indlala. Khona abantu abaye emsebenzini ngoba befaka abazali babo aba rich. Uyabona umuntu osebenza naye ngoba eyiso umzali wakhe bengaswele kubo ne attitude abanayo emsebenzini. Uyabo so wena ungaphiki nomuntu emsebenzini ozosebenza ngoba eshiye ku right ekhaya la kubo. Wena azi ukuthi mangaphela lo msebenzi uzolala ungadlile. Lo muntu lo phika naye emsebenzini mangaphela umsebenzi ubaba wakhe uphethe inkampani na ngendlela yakhe akawuncengeli lo msebenzi uphoqiwe. Ingane yakho maye esikoleni yofunda ayingafiki ishunane nezingane ingane eziphushwe ngenkani zaye ezikoleni zingafuni. Ingane yakho eye ngoba ine vision esikoleni ishunane nazo yabo ngoba lezi ingane oshuna nazo asinandaba nesikole. They've got nothing to lose. Ingane yakho iqinisekisa kuqala ukuthi la ifunda khona abangani bayo basesikoleni banjani. Iroli yomzali ke leyo ke. Uke nje wenza iphathi uthi fika nabangani bakho. Uthi fika nabangani bakho. Ivele ifike ufika nabangani bakho nabazali babo bavele bafike. Suye babona abangani bakho uthi oh nazi indebe ishile ilezi ezibhema insanga esikoleni. Uyabo usuyabona ukuthi hayi ingane yakho noma ingakayibhema insanga but one day izoyibhema ngoba esikoleni izwana nabashelwe yindebe. Awe mzungulu John ngiyakuzwa Zulu John lindo kuhle ximba ngiyakuzwa kodwa ke namanje ngisahamba lawo magama ukuthi awuphikisani nomuntu who's got nothing to lose. Awuyenzi imfihlo nomuntu who's got nothing to lose. Uyamsiza umuntu bengabe lifuna usizo bengalifuna umsizo awulwi nomuntu ngokuthi uthe uyamsiza wangalifuna usizo. You don't make that particular mistake. Ikama ngubhaka isibongo kanzima bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka uthi akweyini umfana mncane ubhuqemiza abafukazana ngotholotha lamentshise ithulo zangahambi la lifica entsimini mododa bathi xa muxakile kuzoshuba kusangezeka noma yini unobhathwa ikhulula umkhululi wengazabantu emhlabeni nasezulwini umqaqi wamafindi emhlabeni nasezulwini. Ngifuna bonke abantu abo bebelanga umgqibelo sibhale phansi ukuthi within 3 months kobe sekunjani empilweni zabo. Bonke abo bebela ngomgqibelo funa kubhalwe phansi ngoba mina ngushosho mina ngiyamazi uNkulunkulu mina ngimemezayo mase ngikhulume kanje hayi mina uNkulunkulu wami akayona inyoni mina obizwa yimi akayona inyoni mase ngikhulume kanje ngakhala. Uyabona ukuthi abantu babengekho uJesu bakuthunywe entabeni wayefika uJesu akhala entabeni wayefika athethe entabeni abona uNkulunkulu ukuthi hayi ndodana yami ikhalo zakho ngizoziphendula. Mase ufuna zenzeke izinto ngisho itoyito uyayishaya kumuntu osuke in power. NaNkulunkulu kuyashaya itoyitoyi.
sishaya wona ngomgqibelo sizocela baba futhi sicela ukuthi into azenzeke uNkulunkulu wethu with immediate effect because ukwazile ukuzenza King Bhaka azenze kumhlaba wonke yeah yabo nje nazi imoto ngapha yabo nazi imoto ngapha kusebusuku phela manje nazi imoto zingaphi imoto istudio lesi la sishuthela khona bengabe kufike abazongi-interviewa noma ngi-interview kwi-level ephezulu nasi istudio engishuthela kusona yabo ngithi bazwile abantu nanka amakala aziphelele ezinye ingali uyabo so if uNkulunkulu enzile omunye futhi nakhe njoba bekhala ngalo muzo ngapha nanko omunye lapha phansi uyabona akhe enzansi stays nalesi senzansi mawuphenduka futhi uthi umuzo wodwa wonke lo umuzo wodwa wonke lo so uNkulunkulu bekwazi ukwenza zenzeke izinto 24/7 ike egcikeni kuhlale kuphithizela akulalwa ke nje la khohla ngithi mina ngo1 ngiyaphuma ngiyosebenza so nje ukulalwa akulalwa alikho ilanga engathi uKing Bhaka ulalile hayi bo lali mina mangithe qu ngithi qu i-hour elilodwa mangithe qu i-hour elilodwa ekwazi kwamnandi ukuhlala nani hayi enye yeah noma ngabe izindle zotha awusukane madoda hey hayi njengamanje kubi and ngampela ke nje hayi yeah 44 Rocky Ridge Road ila sikhona hayi ngeke bafethu mina bakithi ngiyabacela abantu mina ukuthi ngilensizwa le honest uyabo mina deep down to my heart mangithi u3 seconds ngiyamazi ukuthi ungikhonzile u3 seconds nami futhi ngimkhonzile kakhulu futhi kodwa into engayithanda ukuthi ngiyasibona isimo uMabalenga abhekene naso angifuni 3 seconds lesima sisebenzise ukuthi ngempela kugcine ubufakazi obusecourt bugcine budidiseka hey what a champion is Thembis uthi uyabona lento yeni nidayisa igubhu zo 500 thina ezethu zo 200 seniyosiceba manje ezinkantolo ezisemahlathini senge fuck off kuthini ukuphawula kwakho mayelana nodaba lakhe ehlelezi noMabalengwe emfethu njengamanje uMabalengwe usenkantolo yabo so nje senkantolo udaba le akufanele ukukhunye kakhulu kodwa vele bafethu khona abantu abangayi understand vele bengabe niyinyanga nibabili enamandla lo anikwazi ukuzwana why ningakwazi ukuzwana ingoba ngafika lo afaka intelezi kini bese wena le ntelezi yenze kancane bese uyafika uyasuka uya kwenye inyanga mhlawumbe uyafika ukhehlelezi ufaka intelezi yenze kancane usuyasuka wena uya kuMabalengwe uyambiza uzosebenza enkathi asebenza uMabalengwe kini kade kukhona ukhehlelezi intelezi kaMabalengwe iyalwa nentelezi kakhehlelezi ngenkathi ilwa intelezi kaMabalengwe nekhehlelezi iyabaleka khehlelezi iyotshela ukhehlelezi ukuthi siyahlukunyezwa la usishiye khona sihlukunyezwa yingane zikaMabalengwe ngenkathi akekho umuntu ovuma izingane zakhe zihlukumezeke lento bafethu ijulile it's more than in thinking capacity yomuntu ophila emhlabeni uyabona inyanga azikwazi ukuzwana ngoba abantu one abakwazi ukuhamba inyanga eyodwa abantu abakwazi abantu ukuhamba inyanga eyodwa umuntu uhamba lenyanga kwenzeke ngenzeke okunye uyayishintsha useyakule ngenkathi eyakule useyolanda izinto ezilandayo zifike zilwe nezinto ezisegcekele obusuyifakile into obusuyifakile yezalenye inyanga futhi sekuliwa nale inyanga ke manje na yabo so vele inyanga so zazwana zingamakethana yimina kuphela ngoba ngigobela musemazulwini yimina kuphela ozona nazo engayimakethi hayi mina ngibamakethi mina ngithi phela mina sibaka ugobela owami ugobela usemazulwini Bhaka uyinkosi
awuluzi kodwa lana hayi lana jabulana shabalala ngonto ukudlala mina nango samukelo lethiwe uthi hey nogwatshopha ayikhulula ngunobhatshokotha ayiphulilo umqaqo webopho emhlabeni nasezulwini onyanyayo akunendaba kwayinayo futhi ngiyangenze lutho onyanyayo kodwa iqiniso nje ngimile hayi vele sesiyaphetha wemzungulo Johnny into okuhle eximba hayi vele bafu ngiyakuzwa hayi vele ishubile manje mfethu vele ijampile manje yabona yonke into ishona phansi manje amafamasi ashona phansi into ishona phansi kubhedile nje yabo ijampile vele webafu Sabelo Jesus saves King Bhaka unesithwalo noma wathwasa ngisho phela ngoba lento ayiphethe inamandla hayi mina ugobela wami uNkulunkulu ugobela wami uNkulunkulu bese kuzoba idalwa zami ke zinamandla okungikhombisa indlela ngephupho uNkulunkulu bese yalawula thina siyaplana uNkulunkulu bese yahlela idalwa ziyafika zikukhombisa indlela inganga ngitshela abanye ngithi lento yokuthwasa mina ngiyiphasisi ngoba umuntu nomuntu uthwasiswa yidlozi lakhe abantu nje kufuna bona emakubo bakhulume namadlozi aba uzutshela idlozi uthi ngithi khulumani fikani kumina ngephupho mengabe ungasaphuphi mawuyolala tshela idlozi lakho uthi ngikhombiseni indlela kumele ikhombise idlozi indlela ngoba ngekukhombisi uzogaxela ogcina uyegebengini zizakukhombisa igebengani zimncela igazi akube idlozi lakhe likukhombisa indlela wonke umuntu nedlozi lakhe mawukuthi usuwasindiswa uyabona mawusuwasindiswa kulungileke asingathi idlozi sikusebenza ingqondo asitheni tshela ingilosi zikukhombisa indlela mina ngiyazi mangithi ingilosi ngisasho lona idlozi ya ngisebenza laba ke manje ingqondo laba basindiswa ukumbona umuntu asindiswa kathi angasile ngisho ekhanda uyabona uthi mawuthi idlozi this athi oh fire kodwa uthi uyamuzwa athi ingilosi mana ngikutshela idlozi nengilosi into eyodwa ngoba boba uthula abantu basubmit uNkulunkulu gcwala ngiyakufakela ingilosi elinye igama elisho idlozi elinye igama elisho ingilosi awungiyeke wena Themba Dick Gwala uyigama elinjani lika Dick uwethemba ithi uDick nje ngempela nje Dick uyabo manje utheni ungizwe uma enqaba imali uDick nje kodwa mfethu imake emangaka amagama khona Prince uyabo khona Eugene uyabona wena nje wakhetha ba uDick eyawagiva awusukani madetika mangobhaka isibongaza bathi kampele bathi ngibona bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini umfana emncane bhuqabhuqebiza abafakazana ngothi nje olota lametshise bathi thukuza ngambe la ngifica insimini madoda mangala khayilisha bathi unokwathi obhatha ikhulule bathi umafavuke njengade ngabana bathi uqhamu uqakele kusangashiba kusangenzeka noma yini madoda umqaqo wamafindi emhlabeni nasezulwini wawuthini wena bathini bona ngathini mina papa yini wayichaza lento King usho andile malusi kunene wayichaza hayi hlala ngizokuchaza nje mina nangiya usithuduze sibiya uthi King Bhaka kuningi kakhulu esikufunda kuwe my king yethu sonke nje esiphilayo ngiyabonga lapho mfethu yeso ngiyabonga kakhulu lapho ngiyabonga nangu Themba Casper uthi lol my king nami ngithi lol nangu Sithembiso Thabani Bothele uthi King Bhaka uyinkosi emhlabeni ngiyindodana emazulwini ngiyakutshela nje ngomgqibelo nje sishaya itotoyi ezulwini sifuna impumelelo ngenkani sifuna iqaqeke izinto ngenkani ngomgqibelo mawungazanga ke kwitotoyi ngayo kwakho ke lokho kodwa mawukude ngathi ungangitshela ku WhatsApp 0798130260 uthi King Bhaka I'm far away siyobona ke senzenjani mawukude nje just send me SMS through WhatsApp uthi King Bhaka mina I'm away ngampela yabo thanks a lot bafowethu indlela engithanda ngayo engathi ngafika nje sotheni lomlilo
ngithanda ngani yabona ukhephula kanjani madoda umlilo wasebukhosini lo akuwona lo baswe ngenswani awubasiwe ngenswani phela ngeke usihlukanise nomlilo khohlwa ke kanti inkinga zabantu soyishisa kanjani basiyasebenza koze kushaye 1 sile emlilweni ya siyasebenza phela nanga usithe aruzwane uthi hey ngiyakuvuma ke namuhla uyinkunzi we ima uzongivuma namhlanje awugijime ku YouTube uyongibheka awubheka ama video ami la ubona mina ngikhuluma into engekho mina ngisho uNkulunkulu ngithi uNkulunkulu ugobela wami ngeke mina ngilo njalo kuNkulunkulu ngithi uNkulunkulu ngilongiguqa ngithi ngiyacela baba ngiyacela somandla hayi siyacela kodwa base ngibona abaningi abantu bayakhala hayi toyitoyi siyayishaya futhi thina mina ke wami uNkulunkulu uyakwazi lokho toyitoyi nje siyayishaya sicela iqaqeke mase qaqekile futhi siyakwazi ukubonga futhi uNkulunkulu asigcine itoyitoyi njengoba soshaya itoyitoyi zomgqibelo sithi baba siyacela izicelo that is why ithi lento inkonzo yezicelo yabo nawe ke ungangidayisi ke nawe ucela into ezo20 wedwa cela into eyodwa ebalekile inkonzo yezicelo hayi lana ke kuphilwa ngenyama ke lawe kabhungane emadlala lapho fiso inyama nje umlilo unzima kakhulu kusazoshuba futhi ukuthi ngina kuphela ngoba kuyivideo ngiveza umlilo kuphela mangathiwa ngiveze yonke into la kahle uyabo nje bangaphatheka abanye bethi ngiyachoma ya ukamanje nje ngiveza umlilo angifuni ukuveza izinto eziningi yabo hayi ungize bengemqasha ngo30 ukuthi ngoba ngiyamazi ukuthi unamakhosikazi unengane futhi ngiyamazi ukuthi waye ngisupporta naye esasokhozini akufanele bengabe engasasebenzi ngoba akasebenzi bengabe ngasasebenzi akufanele sikhohlo yena sengithi mina ngoba kuzobe kukunale nkonzo akafike ke la enkonzweni ngizomnika umbhobho nje amotivate abantu ukuthi ukwazi kanjani ukuphila ebengasebenzi uyabo bese siyamthandazela naye akwazi ukuthi asebenze ukuze ondle ingane zakhe wabo wavele ke wanqaba ke wathi akawufuna u30000 ya inamba ka WhatsApp ithi 0798130260 wavele wanqaba ke so yangicabanga umuntu bengabe enqaba imali noma kuthiwa sithini isizathu kodwa winqaba imali yomuntu ongaxabene naye winqaba imali yomuntu omazi kudala winqaba yomuntu awinqabe nje imali ngoba imali iyona into eyenza umhlaba ukuthi ube mnandi likhona inqeketho ayikho yini indlu engangenwa ka King Bhaka angithi uyeza ngomgqibelo uyongena zonke izindlu uyobona uyongena zonke izindlu uyongena ngisho underground thina sisho ukuthi ayikho kodwa uma usufikile awusangeni uyongena zonke hayi ke webonika lokho sobesikwenza ngomgqibelo ke le yecelo free le konkululeko www.kingbhaka.co.za aw suka nini madoda igama ngubhaka isibongo kanza wathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini umfana ngala kuda boqumisa abafakazana nje ngothi nje ololwa la mentshi sithuza ngihambe afice insimini ngiyacela abantu abafethi yabo njwani baningi kangaka nginikhonze nonke ya phela wesadam ndaleni umgqibelo lo lesiya kuwa mhla ka4 June wona umgqibelo leyo angingathi umgqibelo angivele ngithi mhla ka4 June eThekwini number 44 Rocky Ridge Road in Hirari free entry kangithi uthwele mfoka Bhaka kodwa hayi engathi uyinkunzi kushupha ubulani makhanda dlangalala awu madoda hey imphala leyo umfoka amakhanda madoda amakhanda awu7 kumfoka amakhanda awu7 madoda awu makhanda awu7 LS8 lenkosazana
khanda ya ngena mahala mfethu ya ukuze enkonzweni ngena mahala kodwa phela ke mawuza awuzi phela mfethu ungaphethe ngisho umnikelo noma otheni makucelwa phela ngeke phela sivumele ngisho amaphara from a workshop azogcwala la ngoba mahala nawathi azocela konke kuthiwa bengabucela lonto it's given mawucela uyasilula isandla then bese uyathola uyabona manje khona abantu abavele bathi ngizocela engathi balokhuza mawucela nje nawe uyakhombisa uhlukile kulaba abangekho focus abacelayo abanye ke baze bebonga ngale yalanga we awuze uthulani and uthi sobe sibhizi kabi thina ingoma ke lapha yana eThekwini baba wena uyobunge busy kabi nje ulapho vele mangabe ubalulekile endaweni abantu ababalekile abakhulu endaweni nabantu abadumile bafika mama late uyabona nje mawuthi ubusy ngo 9:10 usuke nje ungathathwa serious usuke uyivukane ngolimi laka maskandi awukwazi ukuthi ubusy ngo 9:10 11 uyivukane leli futhi elisazoba yivukane futhi kodwa mangabe nje kahle usungenile entweni uyazi uyacela bese ungena uthi mawuqhamuka uhlanya abantu mawuqhamuka awukwazi ukuthi ubusy hayibo awukahle wena ungabhizi for uNkulunkulu awukwazi sonke nje siyakwazi after into ezenzayo mase siyahamba ke siye endaweni ke esuke simenywe kuzona nani sine makhi yethu la siyakwazi ukuyenza le nto leyo yabo hayibo uyabona nje mawuyivukani 9 10 11 12 1 2 3 amavukani mase kuthi 4 sekuyaqala masubhalisile nje wathi nathi sikhona siyingoma endaweni ethile uqedile yabo nanka amavukane bo ngakugiva lokho kugcine ingciki vele kukhulume njeyibu ngathi ngishaba abahleli bawo lo yamcimba ushoyo boqala la abahleli bawo yabo even uBhike Mchunu uyena yobe erun uhlelo lapha kodwa uyoqala la uBhike Mchunu umdonso wokhozi uyobe yale uyoqala la kuzosuka ivukana sobe siyibhizi kabi for sec sesinakuplana ke lokho wesipho sakhe ngoba bafethu ubhabhayini kakhulu ngicela ukuvalisa kakhulu nje sengicela ukuvalelisa kumnandi ngisindawonye ngiyazazi futhi bengangena la akuphumeki bhabhayini hayi zikhala ngempela ke manje amavukane nje nawo ufuna zazi amavukane ukuthi 9 10 11 12 1 2 3 amavukane from 4 kuyaqala ke lapho ke abacula basuke bama draw card from 4 till late ama draw card nengoma ngokunjalo lezi ingoma edlala ngo9 lezi ezisuke kuyingoma lezi evele ezingenasaso abantu basuke besangena ngo4 abanye sebebuye emsebenzini sebebuye kuphi sekuzobuka abantu bangempela hayi amavukane ngiyamxolela ke amen ayibakhonzile kodwa abalandeli lapho bayakwazi ukubona base ngibugive umuntu ngiyamxolela baba yini